Kahle siqala amazwi okubonga sibongele kakhulu othisha abafundi abazali ukusebenzana nje ngokubambisana ukuthi isikole sikwazi ukuthola impumelelo esiyitholile akuyona into encane ngiyakholwa uNkulunkulu kakhulu ukuthi amandla basingaphinde futhi siwafake siyakude kakhulu siyabonga uNkulunkulu kakhulu ngijabulile nje ngamazwi kundaba ezithawashilo okubambisana ngoba kwesinye isikhathi uthisha omkhulu ngesingafisa kanjani kodwa uma ngabe ubambisana ngekho kwistaff naso nabazali bengabambisani nabafundi ngamanye amagama ngekho nje ubambisana ayikho into engaphuma enhle esingayibungaza njengoba senza namhlanje maybe next year le ndawo singaba kule ndaba ezizoyishilo singaba sino 100% it's possible so siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngicela ukuthi ngaphandle kokuthi isikhathi nje ngisibona izwe inkosi kafishane lizobe linongekile nje amahubo 127 amavesi awu2 verse 1 and 2 afundeka kanje uma uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakhayo uma uJehova engalondolozi umuzi iza kahle ukuthi ngathi umsakazi ngikubona ngathi ngakhali ndemva kwami uma uJehova engalondolozi umuzi ushede phansi nje engalondolozi umuzi bese umlindi wawo ulindela ize uverse 2 kuyize kini ukuba nivuke ekseni njengaledikani nephuzu ukuphumula nidle isinkwa sezinhlupheko umholo lenuthola nge15 to isinkwa sezinhlupheko ngoba ukuhluphekele lokho osukudla manje nidle isinkwa sezinhlupheko ngokuba uyamupha othandiweyo wakhe esalele okay clarify nje izimbalwa lana sitshelwa ngokuthi wonke umuntu osuke ekhuthala ukwenza into usuke ekhuthala ngoba kunamandla amphushayo ngemuva kodwa thoba izokwenza konke lokho akhohle ukuthi ubani omphile lawo manje ame phambi kweclass athole ke 100% aphathe certificate njengogwabini sabona gwabini ayiphethe ngale envelope akhohle ukuthi nawo uyiphethe le envelope who is behind this uma sizoba idikane high school sizo celebrate ukunqoba sikhohle ukuthi ukunqoba besiphuba uma shobani ukhuluma into ukuthi lento yokulala nombana ngayenza bathe kuvukeni uNkulunkulu kuphela onikezayo namhlanje sikhuluma sivukile sizo celebrate khona bangavukanga bengabulanga ngoba lento yokuvuka isimangaliso sayo emva kwanje kuNkulunkulu nathi ke into lithi manga uNkulunkulu kungayena osemva kokuphumela kwedikani idikani izo celebrate nabafundi bakhona bazo celebrate konke kuzoba yizeleze kodwa kuze konke ukujabula kwethu kuzoba nesibusiso ukuthi sijabula siyazi ukuthi uNkulunkulu osemva kwalento esinayo bese James Tumalo celebrate nakhona sibamsuka nawo vele unyaka nonyaka ukuthi shomkhulu ke uDubazana uthi ngifisa ukuthi bafundisi nazi ukuthi into esenza sime hayi ngoba nathi singenazi inkinga abanye ozakuthi abanazo ukuthi asikhulumi ngazo sezinto maseyisethele siye kuNkulunkulu ngoba ufunde izwi wathi bakusisiwe abathemba labo kuJehova nabathemba labo kuJehova wathi imfihlo yethu ingabonakala ukuthemba ngokuyikhandla kungaka ukuthi uNkulunkulu sesithi inkosi ngenelela kulabantwana ngoba abanye babuya kwa-backgrounds anzima abanabezwa abanye baneyinkinga nje zendalo kodwa wena uNkulunkulu mawongelela siyashintsha isimo nansi into esenhlizweni yami engifisa siyibuke namhlanje sikhuluma ngento ekuthiwa i-education kafishane le education ngike ngathi ngicina nje incazo yakhona ngithole into ethi is the process of receiving or giving systematic instruction especially at school or university inchazile ethi it's a process of receiving ngamanye amagama if you are just an educator I'm just a pastor now umfundisi so ungalenzi iphulu ucabanga ukuthi wenzile umsebenzi wakho uma kungenzakalanga lento ezothula receiving and giving
ngeke sivume kwabili ukuthi uyamukela indondo ungayitholile. Ngamanye amagama kumele bekhona i-shift eyenzakalayo. Nikhona bafowethu? Ngisayunivesithi ngithi ayibonakala isuka la isuka khona ifika la ifika khona. Uphume eklasini ube neshoka ukuthi itholakele. Umfundisi ofika ame ashumayele ajabulisa utshumayele ibina amandla kuye engenayisho ukuthi imukelwe abanikezile, it's a waste. Ngamanye amagama uNkulunkulu mayengasilekelela lo 100% esiufunayo asibe nomqondo ku-2025 ukuthi uma ngabela kwi-education esiyilethile awungabi khona ukuthi ngifike ngayishaya yonke into ebhodini ngaqeda bese ngibuza ukuthi ngizwile bathi yes kanti uyesu ukuthi phuma. Akube uyesu ukuthi mawuthi uyabuza bayiphendule into banikezela. uNkulunkulu mangasilekelela ngoba uma sifuna uku-achieve izinto ezinkulu uku-understand the system. Then makuthiwa i-systematic ngamanye amagama indlela emisiwe makuthiwa ifundisiwe into kuwukuthi imukelwe. Namhlanje nginsizwa kade ngibonela i-chat nayo into bekhuluma kuthi uyayikatholakala endleleni zizeni kodwa ibona into eyiphethe ikwazi ukuvuma uma iqaqwadwa ibuyiselwe endleleni ukuze ukwazi ukuthola into. Ngaba yiphethe indoda eyiphethe ngabe kwabo distinction okukhulunywa ngabekho. Ngamanye amagama khona kumele avume ukujikiswa endleleni eyijwayele afakwe endleleni afakwa kuyo uzathola lento ayifunayo. Asigijimeni kanjenake kulento ezimbalwa okay 3 minutes kulento ezimbalwa engizibukile nje ukuthi esisilekelela kuzinto yethu yenzeke. Ngibuke lento yokupositive idikane ipositive principle positive ngokuthisha kwapositive nabafundi bapositive abazali bapositive. Okay, ake sibuke ukuthi silekelela ngani lento kwapositive kuze sonke sikachive lento esifunayo. Ngithola into stay away from negative people. They have a problem for every solution. Kuthiwa uzube right usidikane kuthiwa izo-achieve the best from the rest. Kuthiwa kumele kuthiwa hela kulabantu aba-negative ngoba bahlale nje benenkinga kuyo yonke into nalabo nesixazululo khona abanenkinga umnike kungabezinto ukuthi khona izinto manje ikhuluma ethu zamukuzi-implimenta uthola ukuthi bekhona izipho esibakhona kwesinye isikhathi azivuswa ukuthini kunabanye abanenkinga ukuthi uzeleni lo mbono nalo. Ngamanye amagama uma umuntu ofuna ukuphumelela ungabi nankinga ukuthi sawuvele phambili vele indlela kuzokuba phambili kodwa okay indlela kuzokuba phambili ukuthi sesikoleni bezozama ukuthi beke usasibuze lezokhuluma ngendlela esikoleni indlela kuzokuba kanjani. Mina ngeke ngabafaith abaphambili ngabuza indlela bangidukisa ngase ngibona indlela ibuzo kahle kwabaphambili kuzokuba basiyo abo umuntu owaziyo ozokunikeza indlela. Okay, asigeni lapho encane. Ngisho asithi indlela kuzokuba kanjani? Mina indlela kuzokuba kanjani kwabaphambili ukuze ngingezufeyila. Angifuni ngikhiphe lento ebhalwe phansi. Eyami leyo. Mama kuhlela. Bafowethu ngisayifunda, njengoba ngiqhubeka ngifunda. Mawufuna uku-achieve your best result ever. Kunabantu abayiqhele bona. Abakhuluma into ongayikhuluma. I used to say mina mawusohamba wekuko la uyakhona umiso umuntu musuvele umfake emotweni yakho uzokujikisa indlela zakho mana ufuna ifastela ungamvule lomnyango ukuze ukuthi uya ngakuphi bese tshela bese ke umtshela ngene mawukuthi uya la uyakhona mawukuthi awuyi la eyakhona umxolisi ngoba iproblem yethu singabantu ukuhamba nabantu abangayila siyakhona. Sebedilana high school sibe namaphupha amahle ukuthi sokukhula nothelo futhi khona abanye kwabazali abalwa nalokho kuhle abantwana bephuma endleleni ngiyangena kwenye indaba nje nje ukuthi ngiyashutha ngaba ngikhuluma ofuna ngene manje nokuxazula inkinga ingane oflempile kwanzima ukuthi shophu yazama ukushaya ezama ukumqondisa kwavita lenzima kwashaya anosayini ukufunda isigelelele sifuna ukudula umlilo manje ngangena ngabhula ukuba ngisiza sazama isimo sikhambeke down sekuthina abantu abakhulu ofuna bangene exosa uthisha kodwa ke ngithema ngabe khuluma zathi bangithinta ukuthi bakhe ngiphasile Lord
Ngajabula nabo ephasile ngakhona ukuba kuvumana ukuqondiswa. Ngoba isikole bathela bayaqondisa kwavuka umsindo ofike bayeke. Isikole sesihlopile nje ngokukhuluma ngeminyaka esikhuluma ngona. Stay away from negative people. Positive people also have negative thoughts. They just don't let those thoughts grow and destroy them. Now when you come, now when you want to be positive, you put it in the I am going to now that you're negative. But I feel like you. Who have I for many even a man that go by the same by Mulani? Mama never come, it got it. Must 200% go to Shabam Bazar. Number fund, number fund, our man to wear a fund. I would have feeling the negative time is putting. I'm your tools, I'm your book. Start feeling about we are one associate. Who I made. I say, Valen, City, you cannot have a positive life and negative mind. You should not just man. Who was positive? But when you feel positive, go to conduct negative. I see your words. Who said no money? I would have given them for now. Would it be so positive that negative people don't want to be around you? Tigani High School. I'm not the man that are positive. Let them positive since the money. So I can't but my job. Is this a over? Oh, could be positive. Oh, must take your yaga. Tigani High School, 1200%. I'm sweet. This is what I'm not the roof of the Pilago de me. I don't know why. I don't know my call. More no need. I'm not the roof of no pill. I saw the mean. You know, Kuruma in Plenyaco, get the gun of no be gone. Must say, Kuruma car. So I want to say, must have to be negative. So one of negative. Come here, figure it out. Get off your head. And be like high school. You figure out some good. This is still this Ghana says you Kuruma now when I say in so many bit of bad. I'm not going to when I discover anything. You could be stopped now. Who must Kuruma actually do? I'm a bad. Everyone when I do something percent. But the teacher, person not believe this guy is not going to live. But when you are a result, I will go up. But now Kuruma who are you who beg? Don't think that we together. I want to go some man to give Nangale. Now I tell you, Zimenella. I'm not going to go some. You can't get a delay. I want to go. It's in. Okay, it's in. Oh, jeez. I want to go some Bagman drop. 2 years away, no match. What is the whole purpose of education? Is to turn mirrors into windows. The whole purpose of education is to turn mirrors into windows. Zwana agaja. Umwesu weni sikomisa wena nengesimba wako. Asiko wrong. Wonke umuntu ozokumela impilo uqale waya esibukweni sisesibuko singakabi yiwind. Wathi mayesibuka wayibona yena wabona ngemuva lakhe. Wayesesiqiniseko sokuthi ngoba ngifuna ukuya phambili. Shintsha kanjani isibuko sibe iglass. Kumele sikhwayele upende lo the painting emuva kwesibuko. Akuyona into enolo ukukwaya kwayo. Kunobuhlungu, kunokuswela, kunomsindo. Mase sokukwaya wonke lo upende la ngemuva. Sesibona phambili asiya khona. Asokwaya lo pende. We're going too far. Shall we close our eyes? Owakha indlu uJehova engayakhi uyakhelisa nokubheka umuzi uNkulunkulu engawubhekile ubhekelisa ngisho mawukwaya ke lo pende uzabona ikusasa sabone la siyakhona mawuNkulunkulu engamuvovile konke ukwenzelisa baba wethu ongcwele uNkulunkulu wethu ophilayo sicela ukumema sidibana high school i-management abaphathi babone kwisidingo esibalekile ukuthi menywa siyacela uhlale engqondweni zalabantwana abafundiswayo sikhulekele ubunye obuvele bukhona ukuthi mabuqiniswe. Most especially Father, we pray ukuthi whatever enikezelwa kulabantwana mabayibukele ukuze achieve the best result ever
okubajazwe namhlanje nesikubongazayo kube kukhulu kakhulu ngoDisemba. Basemakhaya abantwana nabazali babo abekho phakathi kwethu, sicela bakuthinte inhliziyo zabo, bathinte uNkulunkulu ongcwele, baba ngene othisha iklasi bewafundisa, baba nomoya wokulalela nokubambisana ukuze bekwazi ukuyithatha lento baye phambili. We bless your name, O God. We pray for all of your blessings to cover each and every one of us, to keep us, O God, in your presence up until our Master Jesus come to fetch us home. In Jesus' name.